Iyathandeka impela i-Alfa Romeo Junior kodwa ngiyibone ihamba emgwaqweni idoba ama-customer amasha kwa-Alfa njengokuyisifiso sabo. Lokho kungangimangaza impela ikakhulukazi uma ubheka i-price yayo le moto ehamba ngogesi ukuthi iwu-999 egaraji kule Electrica Veloce okuyiyona besihamba ngayo. Ikhona-ke ne-Electrica engaphansi kwayo ebizwa 799 yabona kodwa ngobuhle hhayi bayakhila impela kwa-Alfa yinhle ungathi ungalokhu kwehla wenyuka nje ngayo kusho khona ukuthi ngibuye ngishawe uvalo lokuphelelwa ugesi. Imoto yokuyihambela la edrobheni le ubuye ntambama ekhaya uyi-charge noma mekwenzekile use-mall eney'ndawo zoku-charge-a uyifake futhi nakhona e-charge-ini. Lokho kodwa kusho ukuthi ngeke uze ulithathe ibanga elide ngayo kuphela nje ukuthi kufanele ulihlelele kahle ubheke ney'ndawo zoku-charge-a ukuthi ikhona indawo ozoya khona uy'nike isikhathi ukuthi uzofika ume uyi-charge. Ngoba ngithe ngihamba ngayo ibiveza ukuthi ngihamba 350 kilometers. Amandla awu-207 kilowatts ne-torque ewu-345 newton meters. Akona-ke amandla amancane lawo ngoba kube ulibeka nje unyawo ingacocuzi bese iyalinyusa ijubane. Lokho kufakazelwa nawukuthi kwa-Alfa bathi kuyithatha 5.9 seconds ukusuka ku-0 100 kilometers per hour. Emgaqweni uma uzohamba endaweni ezimbi inakho ukuqina kancane izwele ngoba phela ama-rim la awu-20 inch. Okunye futhi okuqinile i-steering sayo esithanda ukuba nesisinjwana. Simnandi-ke kodwa uma ujika amakhona ushesha futhi uyayizwa ukuthi hhayi imnandi nayo imoto. Kusho khona ukuthi hhayi umsindo wey'nqawa awukho ngoba imoto kagesi. Uma uyijikisa nje impela hhayi iya lapho ekhomba khona. Inkinga-ke sekuyi-charge-eni ngogesi wasekhaya nje lo ojwayelekile. Mina ngithe ngiyifaka kungabo-4 ntambama isele no-16% yaveza ukuthi kuzoyithatha 17 hours and 42 minutes ukuthi igcwale. Nangempela ngithe mengiyibheka ngo-6 ekuseni hhayi ibila ku-98%. Kwa-Alfa kodwa bathi uma uyi-charge endaweni ey'sheshayo i-DC charge ye-100 kilowatt kuyithatha 30 minutes ukusuka ku-20 ku-80%. Ngibonile nami engiyifaka lapha kwi-charge ese-gateway ukuthi hhayi bishesha ngoba ngiveza ukuthi ngingayithatha nje isikhashana esincane impela ukuthi igcwale. Emgaqweni inhle impela iyawadonsa amehlo isha ngama-light angama-LED. Uma uyibuka iqoqeke kahle ngoba iwu-4.2 meter ubude. Lokho kuyenza ukuthi ilingane ncameshini ne-Volvo EX30 kodwa ithi ukuba inde kancane kune-Mini Cooper i-SE. Ukungabi nkulu kwayo uyakubona noma usungena ngaphakathi ukuthi uma umude awuhlali kahle ngokukhululeka la ey'hlalweni zangemuva. Iy'hlalo lezi zangaphambili zama-sport seat amnandi akhave nge-Alcantara. Bengiy'tshela awekho ntofontofo kodwa uma usuhleli ahlala kamnandi ngathi ugonile nje kamnandi akubamba thaqa. Okunye okuthola ngaphambili i-touchscreen infotainment system ewu-10.25 inch. Xhuma khona ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto ngaphandle kwentambo kuvela khona ingaphandle uma upaka udlala khona i-radio nokunye. I-Junior le ingenye yey'moto ey'banga isicoco se-2026 South African Car of the Year okukhombisa khona ukuthi hhayi izinga liphezulu impela.